Thank you guys for following me. Please sing for us, ke. Phela ngimfolloweni bani? Dinga Yabo? ngimculele. Yeah, batshele hawu ngiyabonga Phela yazi. ngenza konke ngenze njani? Ngirephe ngenze njani? Ngicule ini? Oh, you can rap. You can mix, Chom. You can mix. Sibona ukuthi Okay, shy beats. beat. Where's my phone? Wait, you want me to do this? Ubani igama lakho? Daisy. Yes. Ngibona uDave njengamanje ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke ngishiya uNaledi njengamanje ngiyamshiya phansi uNaledi. Sengirephile. Hayibo, sayamshona lethi. Sengiyamshiya nami ngibhale ekhaya. Hayibo. Hayi wena uyamthanda. Ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Ufuna ukuthi abe intombi yakho? Ya ngifuna ukuthi mina naye skis. Ene ningafanelana yazi because umuhle knowledge umuhle naye. Ya hey ngimuhle nami naye muhle. Kumele Yabo, manje yena uthini? Wake wakhuluma naye wamtshela ukuthi uzizwa kanjani? inkinga uvela ijathi ngiyadlala. Ne? I think the reason why acama ukuthi uyadlala is because yabona uza lapha social media and then people just think it's content. She probably thinks the same. Kanti mina ngizomlobola. Uzomloba ngiyabona wena ngathi una good intentions. How do I say you have good intentions in Zulu? Good intentions ngathi intentions awuchaza. Like you have like kidding the plan. Inhliziyo. Yeah, like that, but like I don't know how to explain it, hey. Like you to Naledi, like you are good. Like inhloso. Uney'nhloso ezinhle ngayo. Yeah, ngathi unenhloso ezinhle ngaye. You're serious about her. Ungaboni. Akabo. Bathi ngifana noZincumalo iqiniso. Mhlawumbe uyena nje uziwa awuyena nje. Hayi, bathi ngifana naye kula ma comments. Ayingeke uyafana naye. Shukuthi Ha. Mana awucume khona into engayiboni kahle. Nanguzibo. Nawe uyakwazi ukudansa? yeah, ngiyakwazi ukudansa. Hayibo udansa sibone. Ha. Hayibo. Ngisemnyameni lana. Bathi kuphi uNaledi? Sempumalanga. You look gorgeous, Nyabo. Thank you, Ro. You won and I lost. Hayi sesiyihlalele nje. Relaxing. Hi, it's fine. Please, my follower wakaSpikile, don't forget to follow me as well. How? Ngicela ningfolloweni bandla nimtshele uZincumalo ukuthi ngiyamthanda umama. Yabo. And naye uthi ngifana noZincumalo so yabo sho ukuthi how you guys are following me. Thank you. Bayangifollowa yazi. Bazokufollowa khululeka. Manje wena uzanini la eThekwini? Angazi mara ngifuna ukuza like angaze ngafika lapha ya. I've never been there. Abantu bakho bayangifollowa. Hayibo. Ngena nimfolloweni uZincumalo bantu. That Duke suit ngiyabonga. Hawe nabantu bakho banenhliziyo enhle. Yabanenhliziyo enhle kakhulu. Ngawe. Uhlala wedwa? Yabo indlela ekuthanda ngayo mana kanjalo, mana ngiyabonga. Okay. Hi, so guys. You guys are following. Like, thank you so much. This is a lot. Like, my phone screen is literally
People are following me. Ngiyabonga, guys. Hi. I'm following Zinqumalo. Yebo phela. Please follow me, guys. This is Ngoba udla yogurt nami ngizodla yogurt ngoba. yeah, message yogurt song. Message yogurt. But Spiggy loves you, girl. Nami ngiyamthanda nje. Inkinga ngibona manje mhlawumbe scam nje. Angingisi scam mina. Ngicela ukuba ama-gift bani. Yabo, ucela ukuthi ngingipha ama-gift nami ndiyacela bandla. Ngiyabonga mfundo. Ngiyabonga. Thank you. Ake nimuphe nje Nkosi yami nimuphe. Mhlawumbe yena uzophola follow. Yeah, ngifollowile nami. Ngiyabonga. Oh, you artist. Ngiyarapha, ngiyacula ngiyarapha. Mana phela urap ngisi. But today is the date him how. Okay, it's in rap. Okay, let me think. It's in Kabang, ne? It's in Kabang. It's in Kabang. Okay. It's in Kabang so that I can, someday I'm gonna be something big. Someday. One day I'm gonna explore the world. One day. I'm gonna tell the world who I am here. I'm gonna create a name for myself. I'm gonna tell the world who I am here. I'm gonna create a name for myself. Yo, someday I'm gonna be something big. Someday I'm gonna create a name for myself. One day I'm gonna put my name on the map. Ngelinye ilanga nami ngizophumelela. Ngelinye ilanga nami ngizoyibona indlela. Dear Father, what's in heaven? Just help me put my life together before it is 11. It was like living in hell, but still I'm well. Help me achieve what I want. Help me achieve what I want to love. You know it ain't nice to be nothing, but with you on my guns, God, I am a star. But with you on my side, God, I am a pro. You know, I like my granny when she makes a stone. Even though she makes it thick, girl. Someday I'm gonna make it big. Someday I'm gonna make it all together. I'm gonna pull up in my socks and the quad. You know what they say, hard work pays. Mama, kadang mama. Mana, kadang ngihleli nje ngibuka ngirap umpetha nje kanti unzima kanje. Ngiyazama bantu, ngiyazama. Awuzama awunswebi guys. Thank you for the comments. Thank you for the fire comments emojis. Thank you. Ngiyazama. Thank you, Winnie Love, for the rose. Ngiyazama yabo. Angipedi yabo. Awuzami mina ngiyazi mina lento yazi indlela orapha ngayo sungivuselela ukuthi nami ngirapha mina yeke into engakwazi ukuyenza. Ngikwazi kusho ukushintsha ivoice ngikhulume nje kahle. Ngitsilalela ke ntokazi. Ngizangaphinde ngiraphe mina manje. Rap manje sibuve sibikile. Okay. Bantu bami ngiraphe la. Guys, unokuzwa ngabo kuqala. Guys, must he make bazosho. Thank you, Felicia. You're also so sweet. Guys, he is asking rap. Bathi ngirap, okay. Mana kuthi ikinga yazi ivoice yami njenga nje ngalo ngiyenza kanje ayisafuna ukubuyela esimeni manje ngiyazama mana unukuyibuyisela manje iyabuyela hala. That is cut sack. Okay mama, listen. Man. Okay, Daisy. Okay, Daisy, I'm crazy than a dodge. I'm heavy than a lot. Tell a bunch of trackers all I like to wear snappers. But it's TLP ikulinhla bathi ngesiqhomo. Bathi angiyoningubo kodwa bangwasha ngeomo nalamathekeni alokho engichomela ngesilongo. They're busy talking about me, they're busy calling me honey. I'm crazy than a labani. I can see the leg, kodwa bathi ngiblind. I can see the leg but I can't get the code.
Yo, mama. Ngithanda wena mama. That's Tupac. Ngathi nguTupac impela. That's a speaking for Daisy. Hey, this is you. You love me, now I love you. So we were going to get married, mama. Simple, babade. Simple nje na. How? Ngifuna ukusesha kahle. Sidla ama-yogurt, both of us. Sidla ama-yogurt. Yabo. Nami ngilandela ukuthi nje Yabo nje. because yabo nje. But you love speaking nje, ne? Yeah, he is sweet. He's sweet. I hope you know that. Okay. Bathi ngiyathi konke ngifuna ukubheka. So you guys are boy. Thank you. All eyes on you, Speakily. But Njengamanje ngathi sengimtholile umaqondana. Bana, Daisy. guys, marry me. We will. Daisy, can you follow me? Okay. Follow me so that I can follow you. I was on share knowledge. But hi, what do you guys mean? 60k followers. Wait, what are you guys saying? Ngicela ukuthi nimfollow wena mama Yabo nje na like but because ungishaya ngaphakathi nami angazi yabo nje ngazi uthi leyo gathi engidlala. You guys made me reach 50k followers. Nyabonga. Tomorrow we are on, girl. Yes, we are. Oh, tomorrow I'm going emshadweni Speakily. Awu uyoshada. Shada noba manje. Hi mina. Oh. Yo, you act. Huh? You act. Act. Nginamathalente amaningi mina babakhe. Hey, shuthi yafana. Yabo, mina nawe sidalelane. Yazi ngisakubuka nje la I forgot. Can someone please take a screenshot of this and send it to me? Hayibo manje kwangathi uzinqumana nje ngempela. Yeah, abantu abaningi they tell me the same thing. Can someone screenshot this and send it to me? Okay. Hayibo. Imuhlala hayibo lempompo. Guys, last screenshot. Yeah, my screenshot, no problem. Guys, are you Yo, guys are Zuma. not telling me? I want you guys to screenshot this and send it to me. Last pose, okay. Grab it, please, girl. I'm. Okay, let's go grab it, ne? Let's go. Okay, another one. Okay. What's in screenshot now? Please. Okay, let me pause. Mana. Okay, since you pause. Sondele duze phela mama. Okay. Shinam ngithi. Right. Ngaze ngafocus ngikude Nkosi yami ngithi. Thank you guys for following me. Thank you. Bafethu ngicela nimfolloweni ba ngithe kuyafa
Ngizombona kanjani mina ekude kanjena? Hawu, yabona nje. You look good. Bathi sibahle, ngiyabonga guys. Ngiyabonga. Lasanelanga, thank you. I'm done sending. Thank you, mama. I want. Cha wena muhle impela kodwa ngizombona kanjani ekude kanjena? Hayi nawe kude babakhe. eThekwini. Futhi unomuntu ngalapho it's fine. Into engizenza nje ngizatshela abantu bami bephinde be-unfollow. Don't do that. Don't do that. Ngiyadala. How can I send the screenshot? Send the screenshot. Ufuna nimfollow endanje? Uza nini eThekwini? Angazi ufuna ngize nini? Manje ngithi ngiyazi wena manje. Woza kusasa. Akusasa ngiye emshadweni ngikutshelile. Awungeke. Mina ngithanda ukuthi uye emshadweni. Kushayela imithetho ngifike. So wena ungani manje speakile? Uyi-content creator ne? Ngenza yonke into. Ubuka iprofile yami uzobona. I know you. I've once went through your profile. I know. Just want to know ukuthi wenzani kahle kahle. Ngiyacula. Yeah. Ngiyakwazi ukucela into. Funa late. Ngi good actor yabo. Ngiyakwazi uku-act. Yabona emuhle yazi. Then ke angazi kuningi nje ngama ngizazi ngempela. Ayikho into engawazi. Uyamodela. Model. Ya kumodela umuhle nje ubonakala ngathi ungafita. Ngangimodela ngayeke. Oh. Yeah, so enye into engangiyenza ngangiyi-box. Aw. Oh. Then ngashiya phansi. Bathi yeka una lady nangu Daisy. Nangu sinomali ikeki kunomuntu ngiyambona mina umuntu. Anginamuntu mina yazi anginamuntu ngisingili anginamuntu nje ngisihlalele ngisipholele nje bengilinde wena. Ngathi umuntu wakho nje yamphika la live. Ngiserious anginamuntu bengilinde. Okay, why ungenamuntu? Iphelele relationship last year sawubona ziphe nangumama iphelele relationship days Okay babuza abantu bami ukuthi iqedwe yini. Bayakutshala lapha kuma comment ukuthi I'm single. Get your beauty sleep, it's going down tomorrow. I'm gonna sleep girl, soon enough I'm gonna sleep. Batshela sakhuluma nesoka lakho manje. Ngisakhuluma nesoka lami baba wasendlini babakhe how babuza abantu bami ukuthi wahlwanelani naloyo. Bathini? Izala ama-comments ninomona nina. Mana wena unangaphi? Bathi mina ngine-23. Ayikho lonto. Ngiyakutshela. Hi Bestobi, yeka speaking uya. Yeah, ningakhohlwa ngofollow. Hi Makhoza. Ngiyakhohlwa ngofollow. Izinqoma lithi ukuthi emshadweni kusasa, phambi kwakusasa uza la eTurban. Uzosibona. Uzinqumali? Wena nje. Mina I search. Hi, is it true una 37? Banamanga. Bayahlanyala kuma-comments. Someone says Speakily has 10 kids. Banamanga ke loyo. Mana unengale. Hawu abafuna ukuthi mina nje ngithi hayi angisangifuni. Hayi. Ngiyabona. Bathi kuna 24, 23, some are saying 25. Mani nayo unayingane? Mina ngine 23. Sengisho ukuthi unayo ningane. Mina anginayo ingane, mina anginayo nje ingane. Oh. So manje Speakily, oh gorgeous, if you were given the chance to date together, would you use it? But if they give us a chance ukuthi sijole, ungavuma? Obvious, nalethi sengiphathe kabuhlungu kabi. Mina sengingavele nje kumuve Nkosi yami. Yebo guys, angavuma phela
umuntu wami nosafa. Guys, muhle sibikili. Muhle sibikili. Yebo mina ngakuphatha kahle kabi. Yabo, ngiyakubona nje wena ukuthi ngapha yey. Ngiyakutshela serious ngakuphatha kahle ungayisola. Ngazi ukuthi ngakuphatha kahle uziyisola table. Le nto engithanda kangaka kwenzakalani? Bhala kushe ekhanda mina angidlali. Abathembi laba. Bathi Nangu nalethi ngimbalile nje ekhanda. ngiyabona ukuthi wena nje une serious. Ngiyakhulela. Ngakuphatha nangu ngizokubhala ngala. Ya umbhalekala ubhala ukuthi day. Ngibhala ukuthini-ke ngivuke kusasa ngiyokubhala kusasa. Yabo. Ngibhala ukuthini? Ubhala ukuthi bhala igama lami lele Daisy. Kodwa ngizongcono mhlawumbe sengike ngakubona la ngoba manje uzovela ungafiki lana eDurban. Uzombona ungakhathazeki. Nize lingihleke ngeke ngikwazi. Ungakhathazeki. Mina nawe sisiso. Are you sure mama? Ngisho babakhe. Hawu. So, yabo ngisho. Shithi kusasa kuseni ngizosuka ney'nkomo la ngiyilethe lapha elokhuzaneni eLimpopo nginqamuke ngey'nyawo. Ezingakanani? Inkomo ezingakanani? Kule ngoba wena ngikulethele ezo-35. Hawu babakhe, wazibona inhliziyo enhle. Angazi-ke uma ibaleka endleleni kusale loba eziwu-2. Hayi aze mashe. But mina ngokwami ngizosuka neziwu-35. Base bambiza ngoDaisy mama yabo. Why unoheart endlebeni ungene kanjani? Ngenzani? Emoji. What? Cha, ngibona lo heart lo. Oh, it's a pin. Oh. Yeah, it's a happy. It's a happy. Bawaphi lezi zinto lezi mina nami ngifuna ukufaka lo heart. Ufaka heart. You search there. Ha. Really? Abantu bami ngathi ngithathekile ngempela. Uchaji phone yami. Ayi. Ngathi ukuthi strawberry lese ngidlayo. Ha. Ngiyatshela. Imukuphi lapho se-rest? Yeah, ngisebenza. Ngihlala. Please add me on the next phone. Abantu bami bayakuthanda lana. Most of Nami abantu bayakuthanda baloke beshilo bethi Nkosi yami kanti uzanini eThekwini. Akasho ukuthi uzanini. Bathisho. Angithi mina nasi sizokhuluma ngakutshela ukuthi ngizanini lapha. And bayamfollow guys. Would you have a child with Spikili? Muhle Spikili, ngamnika ingane mina. Ngamnika ama-twin. Yeah, vele ngifuna ama-twins awu-5. Yabo. Sho ukuthi mina noSpikili we're on the same. Awafuni nawu 5 wena. Awufuni Spikili. Awadinga awu-5. Zayikhuluma yabo. Zayikhuluma. Athi 5 guys, athi funa 5. Nafanelana mama siyabonga. Muhle lo guys, hayibo. Kingohlala kude. Batshela ukuthi angiyona ifilter mina nje. No guys, he's not using a filter. It's just the way. Him lo.
Angifithi mina nginje stalo. I will tell Naledi. Naledi guys fight guys. Mina ngiyashaya ngizomkhahlela hayi ngospikili. Hayi Sizoshaya unale. bathuna 19. Just because to begin right. Bathuna 19. 19. Baqinisile lapho, baqinisile. Allow me to send you the screenshot. Yes, send the screenshot, babe. Send the screenshot. How mina yoga tell me pelile speaking. Ukupha lena udlanga nayo. Mina ngidlanga. Thatha ispoon phela. I think that is point soup. Yes. Ingaka. Wazo wayidla kamnandi mama. Mnandi. Kodwa. Yazi ukuthi abantu bami bajabule kanjani bafaka imlilo ngapha nohazi. Imnandi leyo kanje, imnandi. Bantu bangifaka nemlilo, amba nomfakela imlilo nohathi ngale kuyena. Yeah. Hi Molisa mnyama. Ubatshele ukuthi Bangathi yanetha manje la eThekwini. yeah, ngathi ngiyazwa nje green drops. Bathi ngiculelo maskandi womnandi. Bathi ngenze njani? Bathi cula maskandi. Into engizoyenza nje ngizokukhiphela ingoma. Oh yakho. Eyami ezobe ikhuluma ngawo. Waze wasweet. Zoyizwa ngifuna ukuthi idume uTikTok wonke usabathe uyahamba kuthiwa kodwa Daisy mama. Yabona nje hawu ngizobe ngilindile mina ke. Nangu umlilo ngiyabonga siyabonga sesikhona abantu bakho bazilelana ngiyabonga guys. Abathi ngicela nimfollow wena umama. Naku ulate manje follow wena. Ngisithi kakhulu ngisithi. Ngiyabonga. Mana wena ukhipha nini? Mina ngizokhipha anytime soon. Ngiyokukhiphani EP or album? I think EP. Ngiyabonga guys, ngiyabonga for coming through. Wathi ngivala amawindi ngeke ngathi kunenkinga kunetha kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyabonga guys for coming here. Follow ngiyabonga people. Guys, I make such cute content, so you guys must follow me. Hello, ingane yabantu. Ngiyabonga. Wow, umuhle wazi ngiyabonga. What's your tell me to say Daisy mama. Bathi ithi Daisy mama. Daisy mama, ngiyakuthanda mama. Ngine-surprise for wena engiyiphethe. Okay, sisibone le surprise. Ngicela ujabule noma kuthiwa yini. Okay, ngizojabula mina ngiya-appreciate phela ngizojabula. Ngiveze yini bantu bami? Guys, uthi must aveze i-surprise yami na. Teleni ukuthi must he reveal the surprise. Bathi ya. Nabo uthi ngiyiveze. Ngicela ukuthi nifake imlilo mase ngiyivezile ngicomplain alisho lutho. Guys, bathi faka ngama-fire emoji. Bandla.
This is the first time. Nani ibheluni ngenzela ibheluni futhi. Balloon bandla. No one has ever bought me balloon. Yabonga ngikuthengela into ngifuna ukuthengela into engazi wathengela umuntu. Mangithanda nje ngikuthengele noma yini. Ngiyabona ukuthi uzotreata njengeqanda. Ngitreatisa kweqanda mangithanda ngikuthengela noma ukotapele. Wow. Into ongazi uthengele umuntu ngiyithengela imbali obusuku wathengela. Azange wangithengela imali yazi. Awukazi? Shuthi uzobuqala nje. Ngizobe ngiqala ngawe ngithengela khona. Kunengana lezi ezinkulu kakhulu. Guys, uSpeaking uyamthanda. Nimbuza uthi uyamthanda guys. Wena uqhamuke kanjani ngempela waphela manje usiyangididisa kunaledi manje sengizothanda wena ngeke unaledi kanjani nje kodwa. Uqhamuka kanjani? Sayibuza. Uzoba ngathi sibayi-2 phela if awufuna ukumshiya. I can't send you the photos because the limit is 1 message. Okay, I'll check your message. Yazi ngazi ukuthi bantu bami usiyangididisa njengamanje. Ngazi ukuthi akungazi sefuna ukuthi ayingeke. Ngenze njani mina ngeke ngize ngivume ngeke. Hawu babakhe. Hawu babakhe. Inkinga nawo kude. Hawu babakhe. Ngiyadlala mama ngiyathanda. Ungayenzi lonto. Kodwa zini nawe uzongiphetshisa nje mase ngenze njani mina ukude kanje. Bathi unalodis in the life. Ngizoba yini mina usungiphethisile. Bathi unalodis watching. Awungicabangele. Fethi noma ngabuka naleti mama nawe kodwa wrong nawe usengiphetshisa izinto engeke. Phela. Khona abafuna ukungena ngeke ngikwazi ukuba eda sisa hayibo abantu abangaka Abantu abaningi. bafuna ukungena la ngeke ngikwazi noma ngibafake Abobani? ngibuza Ufuna ukufaka abobani? angazi bale be request la Ya, yazi namhlanje ngizolala kahle. ya sumtholile umuntu enhliziyo yakho ngiyakuthanda mama Awu manje noma yabona wena ngazi ngizokwenzelani Nkosi yami kodwa khona lento engizokwenzela yona yazi ngiyakubhiliva ngiyatrust ukuthi yazi ngishaya enhlizweni yazi abantu bami bajabulane bayaqala ngisibona ngisimile Nkosi yami bathi i-AI uqinisile yini athi AI uhappy ngihappy sihappy mina nawe nje bathi discount uyena Nkosi yami manje senginozinqumana sengizombhala la ngithi uyazinqumana mama yes mama ngiyakuthanda mama yebo yimina nami ngiyakuthanda babakhe wish ngikhethiselani kodwa mina babakhe mina ngizokuphekela buhobe wabazi ubuhobe yini manje leyo mama pap mina ngizokuphekela pap udle ube suit hawe ma uzokuphekela ipapa mana mana sabu ish mana ukuthi uzongiphekela ngidle ngisuthi ngizokuphekela ipapu lemnandi ngenyama yabo udle usho ukuthi mangilidla lelo papa ngizohlezi ngilidla njalo ngizohalela uphinde ngibuye kulo uzolifuna everyday ngiyakutshela ayisenizwele abantu bami ngaze ngafa ipapa kumele umfake yabona nje yazi wavele wathi angigcume nje straight yabona nje yabona nje nawe sengiyashiselwa manje yabona nje
Bantu bami uthi uzongiphekela ipapa ngizolidla everyday ngalidla kanye ngizolo ngiboyile. Yabo. The moment ngimphekela ipapa nje uzongishada ngiyangitshela. Uzongishada lo. Ngamphekela ipapa once uzongishada guys and you guys are invited. Ngaze ngafa ipapa. Waze wafa uthando nepapa. Ini? Waze wafa uthando nepapa. Eish, Nkosi yami, Shembe, why wena ukuthi yazi wena inkinga yakho ngiyasaba uzongikhethisa mase ngidluleke eish, yabona nje nawe. Ngiyabona. Are you Zingumalo sister? Yes, I am. Ngiyakutshela. Ayanti futhi Uthini? nabandawonye nozinqumalo. Angithi abantu bacabanga ukuthi miye Zingumalo like sister one. So I just agree. But no. Oh, hayi. Isibongo wakabani? Rapiri. Hawu ngafa ipapa. Wafa yabo nje. Bazoba nomona zakho ukuthi wena uzipapa. Yabona nje Nkosi yami eish. Isobho lana likhona kodwa. Isobho ngizolithola. Ulithola babakhe.